Sikubingelele sikomukele ehlelweni ezikabhoqo World Studio. Sila kwaMhlaba yalingana mfowethu, sila ekhaya lomuthi. Kwakhubalo nibiwe egcikeni mfowethu, siphethe usigala sinyama safela emazweni, indaba zabantu ziyahlupha ngoba ziyakhulumisa umzimba unendleko. Ayi, umthakathi ngempela le ndoda. Nami ngiyasaba ukuthi umthakathi ngoba leli gama liphindwa kaningi. Uyabonela nawe, uyayibonela nawe. Sikubingelele. Bathatha abantu bese bayasaba kanti funa siqondise lento ukuthi asithakathi ngokubi. Yebo. Singabathakathi abalekelela abantu empilweni zabo ngokuhle. Ngaso sonke isikhathi umuntu uma ekhala ethi nakho ngifa, thina sifike silwe nalokhu kufa okukuye. Bese uyajika umuntu azonde ofake lokufa ethi yimi umthakathi ngoba angisathakatheki noma isenzeki lento ade efuna ukuthi yenzeke kuloya muntu. Okusho ukuthi thina singabahlengi beyimpilo zabantu. Doda. Yabo. Manje ke bese liyaqina leli gama lobuthakathi ngoba ngicine sengenzisa nezinto ezistrong. Yayibona. Ngoba ubuthakathi yinto nami engivele mfowethu ngazalwa ngayithanda. Ngiyithandile kanti ngangenwa yikhehla elalivele lithakatha. Shuthi ukuphila kwami la ku representa leli khehla elalikhona emndenini kwaSibiya elali umthakathi. Yebo. Nami ngakhula ngaba ngaka nje sengiyaku enjoy ini ubuthakathi. Ngoba ukuthakatha kuyimpilo uma ungahluka uhluphi umuntu kodwa wenza izinto ezinhle eziphilisa abantu ezilekelela abantu ezimweni zabantu. Kunabantu othola ukuthi abasadingi umuthi owiki noma isiwasho. Kunabantu othola ukuthi unomuntu amhluphayo emsebenzini. Yep. Lo muntu amhluphayo emsebenzini akuyena amqashile naye uqashiwe. Bese lo muntu angasayizweli ejabula ukuya emsebenzini. Agcine sebona ukuthi angisajabula ukuya emsebenzini ngenxa yalo yamuntu ongihlukumezayo emsebenzini. Bese gijima aye kaMhlaba yalingana kwa2+. Athi 2+ ngicela ungethula umthwalo angisayizwele emsebenzini ngihlushwa usifociyo. Yep. Ngithi mina okay yini usifociyo lento ayenza kuwe uthi cha akangiphilisi kahle emsebenzini. Bese mina ngithatha impande ngishaye lo sifociyo ahlatshwe zibhobo aphathe umkhuhlane. Yabo? Bese ngimbuza lo ngithi kuhamba kanjani? Ethi hayi engathi kulamalanga usabambekile. Ngithi mina okay senze njani siqedele noma senze njani? Ngoba into esifuna uthina ukuthi sakhe isizwe ukuthi makube nokuthula. Yini enza ukuthi wena ulwe nomuntu ngoba nonke niqashiwe? Yebo. Nonke niqashiwe. Umzondelani lo yamuntu? Uma ubona ngathi ubani uyathandwa, uyemhlampeni uyageza uyagquma uyaphalaza. Nawe uma uphile emthandazweni thandaza phela nawe. Kodwa ungamthinti lo muntu bese kugcina kuthiwa mina ngingumthakathi. Nami futhi ke leli gama ngagcina sengili enjoya kanjalo ukuthi cha kulungile ngoba nje kusala ngiyazazi mina ukuthi angibulali umuntu ngingophilisayo. Yebo. Yebo. Ngifuna sibheke umuntu ophethe izilwane, umuntu osebenza kakhulu ngezilwane, umuntu ofakwe izilwane. Ngabe uyahlanya ekhanda, ngabe umuntu nje owenza izinto ezingaqondakali, okhomba ukuthi unezilwane. Uyakhona ukuthi umlekelele umuntu loyo, iqaqe yonke leyo nto, umuntu asinde athi ngqo la. Mfowethu umuntu ohlanyayo nje uhlanya nje mina nyalo lapha. Into esuke ibe nzima kubantu. Yebo. Esizweni ake sikhulume lento. Abantu basukuma late. Abantu izinto bayithatha kancane. Yebo. Bahlale nomuntu kuze kuphele 2 years. Bayambona lo muntu ukuthi sophambene ekhanda, uphazamisekile. Uma lo muntu usefika manje,
uthola ukuthi seside lesikhathi ayisathi khona lento ukuphuma size yazinza yahlala. Uma ukhipha lesilwane lesi sekuyingozi ngokuthi uma ngikhipha lento kufanele kufe yena. Uyayibona into njengaleyo. Yini abantu bahlala nenkinga bathule bathule beyibona inkinga. Ayikho into ethi mayenzeka ingareport. Abantu abasukumela impilo zabo uma bekuthanda ukuphila. Uma uyithanda impilo uyakuthanda ukuphila. Uma ukuthanda ukuphila uyayithanda wena. Uma kunento nje oyizwayo ireport emzimbeni ungayiqondi, balekela kadokotela. Ngoba ukuphila kwakho kubalekile. Zonke lezi zinto enifuna ama-Tofolax in uyithola ngoba usukuphila wena. Yebo. Manje ke abantu uyamyeka umuntu azahlanye. Omunye uthola ukuthi kulula nje uhlanya vele mhlawumbe bamreporte kimi. Phela asilungisi. Mina ngofe ngithatha into yami mhlawumbe yami nje lento engiyibeke lapha. Phela silungise lento mfowethu. Kukhona abantu abahlanya ngokuthi bahamba baye enyangeni bafuna ukuthwala behluleka. Yebo. Angithi mawuhlulo ukuthwala kufanele ukuthi uphambane umqondo wena. Ukuze ukakwazi ukuxoxa la emhlabeni ukuthi kuyini ukuthwala wabonani kwenzakalani kuyini ukuthwala. Number 2 kunabantu abahlanya ngoba bantshontsha. Kwase kuphuma lento okuthiwa ayilumbo. Ilumbo umuthi esiwusebenzisa endaweni yesigameko la kusuke kulahleke khona into ethile noma kusuke kuntshontshiwe. Yebo. Bese siyalibeka lelumbo ukuthi umuntu othinte la akabonakale. Kodwa konke silawulwa ilo muntu osuke lahlekelwe. Laba abantu abahlanyayo omunye uthola ukuthi uhlanya nje wantshontshe kwakuduma ukuthi amandiya ahlanyisa abantu. Yebo. Esikhathini esidlule. Cha. Akuwona amandiya ahlanyisa abantu, umuthi. Nathi phela umuthi sinawo. Umuthi siyawazi sihleli phezukwawo. Ukuthi nje imithi ihlukene khona umuntu obona nje ingane le. Khona umuntu odinga amadoda. Yebo. Manje ke omunye uhlanyisa ukuthi wantshontsha. Omunye uhlanyisa ukuthi kukhona umuntu owahamba wathwala ngengqondo yalomuntu. Ingakho umqondo walomuntu uthi ngoba lo muntu enkathi umqondo wakhe ushaya uzamthilile ifa liyanda la ekhaya. Wala ngiyakhona. Uyabona uthola ukuthi uzothi ungena ubona umuntu eyilo muntu uyahlanya lo muntu usizi kodwa la ekhaya uyabona kunama truck azafe kulela amabhasi kuthe kodwa kunendoda eyodwa eyisidakwa. Uyazi webhoqo ngeke ngathi mina ake sikhulume webhoqo lento ngeke ngithi mina webhoqo ake ngibuze wena ke namhlanje wena ukubona kuyiphutha indoko webhoqo ukuthi hawu na indoda iyaphumelela la ekhaya kodwa kunomuntu la ekhaya ushaya uzamthilile. Iphutha ekhulu ngoba ngithi ngisafuna ukuya kiyo lento ukuthi kuyenzekani ekhaya ngizelwe nje. Hayi bhoqa kulona iphutha. Kanjani? Phela abanye abantu bhoqo ukuthi basikhuluma amaqiniso lani vele nifuna ukusishaya. Nisijahe nisigijimisa. Yebo. Phela uyabona la emhlabeni kuyashisa. Yebo. Njengoba kushisa la emhlabeni impilo esiyiphilayo yala emhlabeni. Akekho mu U2+2 oyotholakala ezulwini. Kodwa bayakwazi ulalela bayakwazi abantu ukusuka kuphi kodwa Nkosi yami ukusuka phesheya eManchester beze la kwa2+2 ngoba u2+2 umuntu otholakala kuphi eKZN eJozini kwaMhlabi yalingana umthakatho waziwayo umthakatho osiza abantu umuntu osebenza ngenjula yesintu
Angithi uyeza ukuthi indawo ekhona le. Yep. Manje ke akekho umuntu angeke u2 + 2 aphinde abe khona ezulwini ngoba alikho izulu. Indawo enjani le kuthiwa izulu okufanele ukuthi mangiyibona ngiqale ngife mina. Ajula. Ngifuna ukuthi mina uyakwazi ukusebenza vele ngomuntu ekhaya. Thothi uyisidakwa, thothi akaganiwe, uyisinga. Kunomuntu nje ongathi akaphilile kahle la ekhaya kodwa umcebo ukhona. Bhoqo ngilapho ingakho ngithi. Yebo. Uyabona ukuthi akuloni mina ngimsola umuntu abaphumelele noma banalabo abantu abakwenzile lokho. Yebo. Ngoba awuzazi inqumo zendoda. Futhi awulwazi usizi lomuntu. Bhoqo izinto eziningi nezinqumo zamadoda uzazi semncane kakhulu umfana wami. Kukhona usizi obona ukuthi lolu usizi phezulu kosizi. Sengiyoze ngife bhoqo. Ngife ngingenalutho. Sengiyoze ngife. Ngife ngingenagama. Sengiyoze ngife ngihlupheka. Uyikhethe ingane yakho uyizele uthi ngisebenze ngale ngane. Bhoqo man yahlupha lento yamamida yenu. Uyazi kube nguxoxela udaba olukahle. Yebo. Eceleni uyazi webhoqo ngizokutshela mina mfowethu. Yebo. Kuya ngaye umuntu ukuthi ucabangani mfowethu. Uyangizwa? Kuya ngaye umuntu ukuthi ucabangani, kuya ngaye umuntu ukuthi ubona kanjani. Ngoba thina noma mina njengami nje ngiyabatshela abantu ukuthi la ekhaya ikhona indlela eqondile eyokuphumelela ngaphandle kokuthi kukhalwe ekhaya. Ngoba ukuthi ingane ikhubazekile, kunengane ekhubazekile ekhaya. Babusa. Bhoqo. Inqumo zendoda. Yebo. Indoda iyanquma. Bhoqo abantu la ngaphandle abananembeza. Abantu la ngaphandle abananembeza bafuna impumelelo nje qha ngoba basebenzele kwasemhlabeni. Abasenandaba abantu ngokwasezulwini. Abantu bayafihla. Nabo abantu bangabathakathi njengami. Yebo. Hayi. Umuzi umuntu uma usuhleli 1-on-1 ukuthi hey kanti yimi ngedwa uphumela obala zinisbaningi abathakathi. Esingenanembeza esazi ukuthi impilo esiyiphilayo ilesifuna ukuthi sife sifele kuyona. Akithi nje mina ngiyinyanga. Uma ungibulela uzobubulela inyanga ngofa futhi ngiyinyanga. Uyangizwa? Futhi angixolisi ngeke ngijike. Ngeke usangishintsha ngoba ngangenwa iyona impilo yami le eyokuthi ngilekelela abantu. Iyona impilo yami le ukuthi ngisiza abantu abangaphumeleli baphumelele ngenkani. Ingakho ngithi mina kwesinye isikhathi webhoqo abantu bathatha inqumo badakelwa yiwo lamadlozi. Ngoba lamadlozi ngiqinisile akhona amadlozi anomdecay, akhona amadlozi okuyigama nje ukuthi amadlozi asibukanisa nabantu. Uthola ukuthi la ekhaya kuthiwa hayi kunenyoka yedlozi, la ekhaya ngayibulala inyoka ethile, hayi le inyoka yedlozi, la ekhaya hayi mani la ekhaya thina siphahlubani kodwa nguphi umphumela ukuthi siphahlubani awukho. Okay, siphila kanjani ke thina ngoba eminye imizi siyayibona ukuthi iyathuthuka la ekhaya umama wafe ngenalutho, ubaba wafe ngenalutho, ingane azinalutho, nami ngumshana anginalutho. We ngeke man, shoni la ngeke bhoqo. Mina ngithi abantu abayeke lokhu ukuthi balokho bekhala ngokuthi ubaba umama this ubaba this. Awuzazi inqumo zalaba bantu, awubazi into eyayibabambile ukuthi bengaphumeleli, futhi awubazi into ebabenza ukuthi bagcine beyinto ayiyo noma ngabe kunento obona ukuthi ubaba wayithathe wayibeka la ekhaya yiyo lesinicindezelayo esephenduka umdliwa la ekhaya. Ungamgceki ubaba. Ubaba wayisebenzela impilo yasemhlabeni. Ubaba wayezamela wena njengoba sekunomdliwa la ekhaya. Uzomlekelela kanjani umuntu osenaleyo nkingi ukuthi kwakutshalwa isipoko la ekhaya nasi manje siyalibhubhisa abakalali. Ngibize phela mina ngisithathe ucansi nabo. Ngibize ngisithathe isipokwe. Silethe inhlupheko la ekhaya amabhodwe empty. Bhoqo. Mina ngithi ngiyasho mfowethu ngikhona ngingumelaphi wendabuko ngiyayilanda ipoko emzini yabantu. Yebo. Zibuye zizohlala kulezindlu. Ngiconvert mina ngiphinde nginika abanye. Phela impilo icheni kanje wemfowethu.
Ipokwe zakhiwa yimi. Phela mina bhodwa ngohamba mathuna abantu. Awulanda abantu emangcwabeni. Angilapheli nje mathuneni angisondeli ngisho ethuneni mina. Yebo. Uyangizwa? Awukwazi ukukhuluma nomuntu ongamazi. Ayi. Uyangizwa? Yebo. Phela kusho ukuthi mawuvusa isipoko kufuna uyethuneni. Kanti isipoko yini? Isipoko umoya. Yebo. Umoya uhlala ethuneni ngoba umoya wherever ukhona. Njengoba sila ukhona umoya, ngisho emanzini ukhona umoya. Bese sivusa isipoko sifaka ubuthakathi thina. Besiyasebenza le. Manje ke uma kunezipoko emakhaya, khipha isipoko kusala ikhaya. Liqinisa ikhaya licushwe. Kungasangeni lutho. Bese kuthi la ekhaya yonke impilo oqiqala abangasebenzi basebenze. Abasebenza abapromote. So yayikhona kudala lento yokukhishwa kwezipokwe abantu abanye abaphumeleli nje abafuna ukulandela amasiko abo. Lento iqala ekhaya. Phela kahle mawusafuna ukuyithatha kahle ungayithathi ngokuyidlwengula. Mawufuna ukuyithatha kahle ikhaya kusekhaya. Yebo. Ekhaya bhoqi la kufuna ukuthi khona wazi kahle ukuthi ekhaya ngilungisa ikhaya mawulungisa ikhaya nalungisa izidari zasekhaya inhlanhla iyahlala. Kufuna sikhulume namadoda ahlushwa abafazi, amadoda axayekile, amadoda ashadile. Afuna ukwakha imizi. Kodwa mfowethu izinyanga zingaka. Khona ehlala ko TikTok ukuze kushona ilanga kuse. Wena usengahlusha umfazi izinyanga zingaka. Kati uphi umuthi madoda? Hey, ingane yabantu uma ake ngisize umunye. Uyabona mawufaka umuthi kumuntu wesifazane, usuke ukhombisa uthando. Ngeke ungizwe. Uma ufaka umuthi kumuntu wesifazane usuke ukhombisa ukuthi lo muntu uyamthanda. Lo muntu unejealous naye. Lo muntu loyo uyimisele ngaye. Phela umuntu uyafana nekhaya. Yebo. Uma ubiyela ikhaya lakho usuke ukhombisa ini uthando. Yebo. Manje ubani ongangijaja mina mangibiyela umuntu wami? Awufuni ukudlalela izulu la. Hayibo, angifuni ezulu lingene emzini kaBaba. Yebo. Angifuni ke ngempela laba bantu bare badlalele kumuntu wami. Ngoba bafikile lesi sizwana. Sifikile siyabhubhisa ezweni lakithi. Uyabona labo mabengane sibalahlayo. Yebo, kuyaqoqa lokho abantu kwale. Kuyaqoqa. Hey, faka ilumbo kumuntu wakho. Mlumbe, ngiqinisile buka mlumbe umuntu uthi ngci umdedela hamba uhlala eKapa, uthi ngci umdedela ephesha kwelwandle, uthi ngci umdedela eChina. Bese uya relaxa wena uba indoda usebenze. Ngoba uyakha. Akekho umuntu ongavela ngene emzini wendoda anganokhi nje angakhuleki. Ungene kanjani? Hayi weak mfowethu. Weak ilumbu lokuthi bakhelane. Aliki igama lika Jesu libiyela umuntu wesifazane mfowethu. Ilumbu lokuthi bakhelane njengezinja. Ilumbu lokuthi kungangeneki lapha eJerusalem elisha kube plane. Ilumbu lokuthi umeke wagcobhoza agula ahambe. Kunelumbo lika fish maningi kakhulu. Kunelumbo lezinja. Yebo. Kunelumbo lokuthi aphenduka imfene. Yebo. Mase kufanele nilale nje aphenduka imfene endlini. Kunelumbo lokuthi aphenduka inyoka endlini. Izohubha lenyoka. Mayi babo, uthi umgonini avela ashintsha ubona ukuthi ugona inyoka. Yebo. Uthi uyamthinta nje endlini. Kunelumbo eli dangerous lokuthi umuke walana uwamthatha nje wambeka endlini avela afele embedeni wakho. Phela amalumbo maningi. Kunelumbo othi uma umfaka ilumbo kuya ngawo ukuthi ufuna ukumakha ngoba phela zinkomo zakho mfowethu. Yebo. Akithi ilumbo ngeke phela ulinika ingane yesikole bhuti. Ilumbo into ejulile inika umnumzane. Yebo. Bese naye uyokwakha umuzi wakhe. Ngoba yihlazo ngempela nje ukuthi ngithi ngiyinyanga ngithi ngithathelwe umfazi. Askisi. Mhlambe kuyenzeka njalo. Kodwa Kokho lokobile saluka sempondo vuma vuma ezizweni isandla sembethizini nomhlaba. Kwa2 plus ngithi mina kulihlazo. Ngithi ngiyinyanga. No bhuti ngiqinisile mfowethu. Ngithiwa nje ngithathele umfazi. Ngeke ungavumi sisi wami. Ngithathele umfazi, ungavumi bhuti wami. Ngithathele indoda, ungavumi sisi wami.
ungayishare futhi indoda ungafuni mawufuna lokho bona u2+ 0727378514 uyabanika nosisi into ke nabo kuphile ukuthi basike safika isigwili samuntu nje sijeqo qoqondana mehla ayikhona ngiyabanika mfuthu mina ngikwazi ukukhanda umuntu wesifazane ukuthi mayiphuma edorobheni emall lezi insizwe ezithwele ezinemali zivele zimbize zimnika u3000 zithi umuhle ayizikungishela le ndoda kuye wakhala omunye wakhala esikhawini wathi emalangeni nje wakhala esikhawini wathi ayikhona ngithe ngihambe edorobheni doctor hayi angiyazi into enze kanje ngathi ngiyakufonela doctor ngakuthola efonini ngathi mina vele efonini kangitholakali wena wazi wabuye ekhaya ubuye ekhaya ngisebenza ngolesino lesihlanu umgqibela ngitholakala efonini mina yes WhatsApp yang Facebook efonini nje ngitholakala nje at all manje yabona mina mawufuna mina ngiyinyange kwamhlaba yalingana eJosini uDr 2+2 wazi umhlaba wonke angithi uthi hey ngifuna ukukufonela ngithi ngikufakele phela noma airtime ngithi ngani yami mina mangikwenzile ngikwenzele nje wena ukuthi uphumelele uye phambili umuntu wesifazane uyamnika ikhubalo umnike nensipho umuntu uzomnika ikhubalo umnike nensipho ikhona futhi into ozoyicaba kuyo ukuthi nje hlezi ikhona lento egazini kuye kodwa labe ngibagcabe kukhona laba bathi bona bagcaba beze begcabe ngisho ilokhuza ithofonoza yebo angikwazi lokho angikwazi ngempela mfowethu ngoba angikufundiswanga angikuphiwanga angikwazi kodwa engikwazi lukhona uhlanga lwamadoda yebo lukhona uhlanga lamadoda ingoba nalabo sisi laba abashaya phakathi kwamehlo olushaya business yebo kuyimfihlo yami nayo angifuni ukukutshela phela hlalaphi okay kodwa nje lukhona uhlanga lwamadoda abashaya business nalabashaya ama-business ukuthi njalo nje namephumile abuye nemali engaka njalo mayephumile asebenze kakhulu kubonwe yena lukhona uhlanga olunjalo kodwa ke lolo hlanga lolo silufaka la ungeke uziwazi khona mfokabhoqo yebo hey kusekhaya likhulu la ngeke ngisho amavante elikani manje azodeliver manje mfowethu la kusekuphileni ikhaya labantu abangathuli nenkinga sikhona singabelaphi ulaba abathuka abelaphi bendabuko bayeke kodwa wena ungayithatha into eshiwo umuntu ungakaboni ngokwakho yebo abantu bazokudukisa kanti wena ufuna ukusizakala inyanga zikhona ikakhulukazi kwelakithi ikakhulukazi futhi lezi ezala eSouth Africa ngempela nithembele kuzo bakhona belaphi bendabuko abaphethe umuthi njengomuthi ngifuna sibuke ukuqaqwa kwenhlahla uyakhona ukusebenza inhlahla umuntu umbuyisele esimeni into zami ivalekile akwenzeki lutho umsebenzi awukho angigana asigane ekhaya sinamabhadi ayikho into eyenzakalayo impilo imile ithe nje tse inhlahla ubala angithi mina bhoqo ngiyakwazi ukuthi umgeze nje umuntu for inhlahla angithi mina futhi ngibuye ngikwazi ngisho ukuthwebula inhlahla yomuntu ngiyithathe nje inhlahla yomuntu ngiyifake komunye aphile ngayo hayi good so ngahlulwa yini ke mina bhoqo ukuthi ngivuselele inhlahla kuwe usho ukuthi labantu ehlangana namaphaki bechitha imali besipha imali yikho ukuthi baqoqa inhlahla cha akunjalo leyo kupha umuntu mayekupha imali isuke ingenabuthakathi isuke ingenankinga umuntu mayekupha ukupha kuusiko kuyimpilo yebo ukhona abantu abangabona ogombela kwesaba abakwazi ukushare into yebo uyangizwa bese kuba khona abantu othola ukuthi ke mhlambe bagcina izinto zabo angazi ukuthi angapha wena kanjani uma kuthi uphakela izinto zakhe ngalokho kodwa nje umuntu mayekupha imali mina nje noma ungathi uthwele lo uma inika imali thatha imali wena abukho umngozi ayinabungozi lento ayinabungozi isipho siyohlezi siyisipho ukuthi thina abantu siyadukisana ngoba ngichaza kanje ukhona ozochaza ngendlela yakhe sibaningi ulwazi kalufani kanti nezindlela zokwenza kayifani njengoba singabelaphi singefani ngayithi nje mina ngiyinyanga esemakhaya phansi kwamhlaba yalingana ngithi kwamhlaba yalingana kuyaziwa ukuthi ukhona u2+2 umthakathi umelaphi olapha ngenjula angifune umuntu odlalayo mina la
Asisha umthakathi mkhulu. Kunjalo mfowethu. Ufuna sishiya umthakathi manje ekhaya. Ushusho umthakathi ubusuku nemina ngilala. Ingane ziyethuka ebusuku. Ukwenzeka yonke into akulaleki. Uyambamba nomthakathi uyamisa. Uyamlumba. Avela afa straight. Uyakhona ukusha umthakathi. Umthakathi mfowethu sibashaya usuku nosuku. Angithi lento kukhona ikhonkwane engikwazi ukwakhela zona mina ngingayi ekhaya lakho. Ngikhona la ngikwakhela ikhonkwane ufike uyifake ubamba umthakathi. Kukhona izinto lezofika uchele ngazo kubamba umthakathi. Umthakathi ulula kakhulu ushibhile. Cupha lento ife ngoba nayo suke kubulala finish. Cupha lento ife nayo isuke vele ekubulala. Phela ngeke sekushintshe ukuthi siphile ezweni lomona, ezweni labathakathi, ezweni labantu abanomona. Yabo nje basikhuluma kanje bayogxeka, "Bhoqo ukhuluma kakhulu. 2 + 2 ayikho lonto." Angithi. Yibo labantu abafuna ukushawa. Hayi ke ubaqede banika. Hayi baba, uyabona nje uma kuthiwa indaba zabantu zakhulumisa. Phuma endabeni zabantu nako kwakho. Umhlaba lo. Buti umhlaba lo. Phuma ebantwini nako kwakho. Ashaye induna engapheli mkhulu. Okay, ake sikhulume ngesichitho. Yebo. Isichitho into yakhiwayo mfowethu. Yebo. Ikakhulukazi isichitho usithole enyangeni. Inyanga zinesichitho. Imizi eminingi ichithiwe, imithi khona enyangeni. Sibuke ke mkhulu izinto ezokwenziwa isichitho, sokuchitha uthando, sichitha yonke into. Isichitho sichitha yonke into kodwa kuya ngomuntu ukuthi yena ufuna ukuchithana. Kukhona umuntu ethi ngichitha umendo. Yebo. Achithe uthando lwabantu. Yebo. Achithe umuzi athi lo muzi angifune kuhlale umuntu uthola ukuthi lo muzi wakhiwe kodwa kuhlalwa. Kwafungwa. Safaka isichitho utohlala la uyashona noma ohlala la uyagula. So uyasatshwa lo muzi uyahlala. Buningi ubuthakathi obukhona la ezweni. Ukuthi ke mina ngeke ngithi ngoba asadayisi. Sesithi umuntu ofone inkinga uzoyiyela yena kwa 2+. Olwesine, olwesihlanu umgqibelo. Ngoba ngisayikhuluma indaba yefoni mina. Efonini hayi awukwazi ukukhuluma nami efonini. Mina uzokhuluma nami endumbeni nginyanga mina. Asikhulume sibonana uthini. Silungise lokho. Mawuthi ufuna utikolosha wazi utikolosha wena. Ufuna umkhovu uyawazi umkhovu wena. Ngifuna ukuba rich yini ukuba rich. Ufuna ungixoxele qala into oyifunayo. Ngifuna ukuba nemali yini ukuba nemali. Ngifuna inhlahla yemali yini inhlahla yemali. Ufuna uyazi into oyifunayo uqala ngaphambi ukuthi ube nayo. Unalo udlanga lemali. Lukhona uhlanga lemali mfowethu. Uhlanga lemali ke nje lubuthwa la ekhaya. Uhlanga lemali ngugeneral walo. Yebo. Uhlanga lemali ngikunika lona mina. Into edonsa ukuthi wena uhlezi unemali. Ukuthi kanjani sikhuluma endumbeni. Manje nomkhulu, ngifuna sibuke lento le ilwane. Ake sihlambe ngiyathenga la. Thenga indoda ngithenga umama. Ziyafika ikhiqizeni lapha la sengikhona mina. Bese ngenze njani? Okay. Kukhona ukuthi ngiyangithi la ilwaneni mina. Uma uyosika ilwane enyangeni. Cela bakunike umfazi nendoda. Yebo. Uma uthathe umfazi nendoda lokhu kusize ekuthenini lezi zinto zilalane zizalane zona mayizalana. Yebo. Abanye kuya ngenyanga yakho. Omunye uyaye ethi uma sekuzela ubuyisa abantwana. Omunye uyaye ethi uma sekuzele bese ubuyisa abantwana. Yebo. Kanti mina ngiyayithi ufuna ukuvala inzalo. Kanjani ukuthene? Makunika umuntu ivala inzalo. Ukuthene? Ukuthene. Yebo. Uma unika umuntu into enobulilo obehlukene ivala inzalo. Kuzolalana nje kuphela, kulalane kuphela, kodwa akukhiqiza akasinyanga phela lomuntu. Ngwathiwa ke lishaya ucansi kuthiwa kulisha ngisho ebaleni kubantu nje. Kahle kahle lezi zinto lezi
zihluphi kakhulukazi uma kukhona umuntu wakini ozohamba athathe lento uthola ukuthi uthathe lento wathatha okwendoda yebo wayeka ukuthatha lo kuyavukelwa hey yahlupha lento kanti kuthiwa kuyawathatha ama minutes abamaningi adlule wena ukuthi okunye bhuti